uJoe Stadler owagijima kuKaizer Chiefs usezwakalisa ukukhathazeka ngesimo sengqondo somdlali uNkosingphile Ngcobo. Njengamanje iKaizer Chiefs izokwakha kabusha ngaphansi komqeqeshi uNasruddin Nabi ihlose ukuqeda isomiso sendebe esesinesikhathi eside, kodwa ukuqala kwabo isizini eBetway Premiership ka-2024-2025 ayigculisi. Sebewine kabili, badlala ngokulingana kanye, bahlulwa kabili emidlalweni emihlanu futhi basanda kukhishwa kuKarling Knockout Cup. uDladla ukholelwa ukuthi uNgcobo udonsa kanzima ngokomqondo okungenzeka ukuthi kuphazamisa ukusebenza kwakhe enkundleni. Ubalula ukuthi uNgcobo ubonakala esekhuluphele okuhambisana nesizini embi kakhulu yeKaizer Chiefs nyakenye lapho iqede endaweni yeshumi. uDladla uthe uNgcobo ungomunye wabadlali abahamba phambili kodwa umqondo wakhe awulungile. Uhlangothi lwengqondo lomdlali yinto okufanele iKaizer Chiefs ibhekane nayo, mhlawumbe nodokotela wezengqondo. Owayengumdlali weKaizer Chiefs uGeorge Lebese uvumile ukuthi uNgcobo udinga ukwesekwa nokunakekelwa ngalesi sikhathi. Udinga uthando ngethemba ukuthi le ngxoxo izofinyelela kuye ukuze athole usizo manje. Kwengeza uLebese uphinde waphakamisa ukuthi uNgcobo angenza kangcono endaweni enengcindezi encane. Uthe kuKaizer Chiefs kunengcindezi enkulu yokunqoba okwenza kube nzima ukukhulisa abadlali. kuSundowns bezothola ukwesekwa okwengeziwe nesikhathi sokuthuthuka. uNgcobo uke wabonakala njengekusasa lamakhosi, akakafiki ngokugcwele kuPSL. Ube nomdlalo oqinile ngesizini ka-2020-2021 kodwa ube nenkinga yokulimala neform kusukela lapho. Kule sizini usedlala imidlalo emithathu nje kuphela. Umsizi womqeqeshi uCedric Gaze ubone ikhono kuNgcobo njengomdlali wasesiswini njengoba emdlalise ngesikhathi seHome of Legends Cup eGqeberha. uNgcobo uzimisele ngokusebenza kanzima nokubuyisa ifomu yakhe ukuze asize iqembu liphumelele.